Siyafunda bazancwadi kaJeremiya chapter 2 verse 20. Verse 20. Ngokuba walaphula ijoka lakho endulo, wazigqabula izibopho zakho wathi, angikukhonza ngokuba kuwo onke amagquma aphakemeyo naphansi kwawo, yonke imithi ehlaza, walala njengesifebe. Ungcolele mfethu ukufundisa lawo. Indlela yokubhala ngabazalana umcolele. Lelo gama nami ngizolibalekela nje ngeenyawo zombili. Ngizolisho lona kodwa ngizolibalekela. Bese kwesingisi iversion engizothatha kuyona abanamafoni ngizosebenzisa iNLT kwelesingisi. La khona ithi long ago I broke the yoke that oppressed you. Esikhathini esedlule endulo kusho Jehova, ngalaphula ijoka lakho elalikucindezela. Hallelujah. And tore away the chains of your slavery. Ngawaqabula namaketangu okugqila. Into leyo eshiwo uJehova kumuntu la wayekhuluma phezulu kaIsrayeli, ngoba uIsrayeli uhuye okhethekile ngaleso sikhathi kuNkulunkulu ukuthi ivangeli lizogcwala umhlaba wonke ngaye. Ingakho uma singahlehla ngoAbraham uthi imindeni yonke yomhlaba iyobusiswa kuwe. Kodwa ngalesi sikhathi uAbraham wayekadalala, kodwa isithembiso sikaNkulunkulu sona sasisahamba, sasisaqhubeka naloku akusho esikhathini esedlule. Sikhumbule nawo uIsrayeli before ungene eGibhithe kwabikezela ukuthi uzoba izigqila iminyaka yaba, ayizange ziphuthe leyo minyaka. Kwaphinde kwabikezela ukuthi ngiyonikhulula bese ngininikeza umalusi niyoba isizwe esikhulu. Sekubuyela back esithembisweni sikaNkulunkulu kuAbraham ukuthi inzalo yakhe iyoba ngangesihlabathi esisogwini solwandle. Ingakho uIsrayeli ephume eseyibutho elikhulu, waze wahlukana ngezizwe eziwu-12. Kusaqhubeka ini isithembiso sikaNkulunkulu asithembisile. La kuJeremiya 2 verse number 20. Uma uqala ngenhla, uqala ngokubabuza ukuthi ibuphi ububi enikuthole kumina. Ngoba phela khumbulani mina endulo ngalaphula ijoka elalinicindezela, ngawaqabula namaketanga. Nansi into abayisho eyagcina iwumphumela wokona kwabo. But still you said, I will not serve you. Into abayisho le ukuthi asiyukukhonza. Imphumela yokungakhonzi kwabo ile yokuthi kuwo wonke amathafa namagquma batholakala bekhonza izithixo, batholakala behabandindayo ngokushiya uNkulunkulu bakhetha abanye uNkulunkulu. Leli gama elifundwe uNsindiso elingabizeki kalula iminyaka mayisemngaka, ngokuhlubuka kuNkulunkulu ukhetha omunye uNkulunkulu wenza yona leyo nto. Akusho ukuthi ukuthi wenza leyo nto ngoba naku usebudlelwaneni ngokwemvelo yokuphila emhlabeni, wasuyasuka waya komunye umuntu wayoba nobudlelwane naye. La liqonde ngqo ebuhlungu
ngicela ngenzansi obeyabakhumbuza ukuthi phela mina nganitshala niumvini oyiwona wona manje phose kwenzeke kanjani ukuthi nibe umvini wasendle ingoba bakhethe ukukhonza omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu wokuphila nathi njengoba sila into esihlanganisile iyi1 uNkulunkulu uyena osihlanganise la noma uNkulunkulu eselaphulile ijoka elalisindezela ijoka lenkanuko walaphula ijoka lenzondo walaphula ngoKristu Jesu kukanjani ukuthi siphinde sitholakale sesibuyele emsebenzini edlule esesakhululiwe kuyona ngoba phela sikhumbule ukuthi ngoJesu kwakugatshulwa ijoka elalisigqilaza asikhumbule isono sabethelwa kanye naye enyameni osiphambanweni angithi ileyo kususwa kuthina umthwalo wesono ujijelwa kuKristu ukuze ezosinikeza ukuphila kaNkulunkulu kukanjani ukuthi kuye kuphinde futhi kutholakala isono kuye obizwe ngegama likaNkulunkulu kungenzeka yini enhlizweni ukuthi uyasho ukuthi mina ngiyi ukukhonza ngoba imphumela awukwazi ukuthi uyakhonza kodwa imphumela ithi uyamphika okhomba ukuthi nomlo lithi izwi kaNkulunkulu labantu bangidumisa ngezindebe zomlomo kuphe kodwa inhliziyo yami kude lokho sibonaphi emphumeleni makhanjwa ukuthi yebo sesiphakamisile izandla sathi ungcwele Jehova Sabaothi kodwa imphumela yona ithi cha akunjalo kufanele kuhambisane lokho engizokusho emlonyeni nalokho engizokuhamba kufanele kuhambisane umuntu akakwazi ukuhlukana nesithunzi sakhe thatha ivangeli njengesithunzi sakho ukuthi la ngikhona ivangeli likhona lihlukene nami ayikho into esihlukanisile noma ngisemsebenzini ivangeli liyimi nami ngiyilo noma ngisesikoleni ivangeli liyimi nami ngiyilo akwazi ukuhlukana uma kusahlukana phindela endaweni yakho yokuthandaza nokuvuma nokuhlambuluka uma kuke kwenzeka ukuthi kuyahlukana ukuhamba kwakho nokukhuluma phindela uyophenduka kusahlalela ukuthi uphenduke akwazi ungafana nangelodwa ilanga angikwazi ukusindiswa esontweni kodwa emphakathini angisindisiwe angikwazi ukukholwa phambi kwabazalwane kodwa phambi kwabantu bezwa ngikholwa akwazi akusile ivangeli lelo ivangeli yazi ngiyakhumbula ubaba kunento ayivamise ukuyisho ukuthi umuntu ubhodla into ayidlile lento sibona kumuntu eyiyo le ayidlayo lento umuntu esibona imlimaza mayikhulunywa maningi amathuba ukuthi yiyo ayidlayo kuthi into iceba asikwazi ukuthi sizohluleka ukushaya isono uma kuyukuthi ngoba kukhona lo ekufanele simfukamele isono siyisono ukuphinga konke lokho esikwenzayo kuyikho kunjalo asikwazi ukuthi manje ngoba khona uzothinteka khona uzolimala sekufanele sifake amaphampasi
uma ukuthi uno-boyfriend uyamyeka, okade uno-girlfriend uyamyeka. Yini leyo? Ivangeli. Anikelini. Uma ukuthi la usekhona uhlalisene wamukela ivangeli, zulele indawo yokuhlala. Jesus. Zulele indawo yokuhlala. Jesus. Ivangeli likaNkulunkulu akusilona lokunaphelisa inyama yethu cha. Hayi. LikaNkulunkulu lelivangeli. Abantu abafa befela iqiniso levangeli. Angikwazi ukuthi kule generation kudlalwe ngento abantu abayifela. Jesus. Hallelujah. Akwazi zinsizwa mawusindiswa uyayiyeka intombi yakho. Bosisi mawusindiswa uyayiyeka i-boyfriend yakho. Jesus. Baba ngabani umusindiswa uyamyeka ubaba ngabani. Jesus. Lapho sikhuluma ngevangeli asikhulumi ngemunyamunye sinamhlanje. Sidumiselwa yitabane babandleni inento ukuthi yonke into siyayifihla. uNkulunkulu akathokozi ngebandla njengoba siyafihla. Jesus. Ibandla liyafihla lithi umzalwane uzolimala. Sizoye ukukhuluma iqiniso babazolimala wena. Hayi akwazi. Jesus. Kwazi nezeneza kwazi kanti ivangeli yini ukuhlukana nesono. Jesu wayezelana emhlabeni ngoba wayezele kuzonqoba isono. Jesus. Yazi esikhathini samanje kufuneka i-entertainment. Fanele sibize omkhuzwayo bazothomoya bese kuba mnandi esontweni. Fanele sibize osisiphamela bazoshaya iy'tembu bese kuba mnandi esontweni. Akuyona ivangeli lelo, i-entertainment. Ivangeli lithi hlukana nesono. Jesus. Unjalo. Hayi ngakuyelisa baba. Ivangeli ngene ilelo Jesu athi befika emhlabeni mina ngizokwenzela umzekeliso lula. Owesifazane wayebanjwe enkotsheni uJesu into ayishoyo kuyena yedwa uthi hamba ungabi usona. Sathi kusindisile hamba ungabi usona. Jesus. Usindise kuphi ukusindiswa wena? Bangabe usadla isono. Usindiswa kuphi? Bangabe usathola. Usindiswa kuphi? Bangabe usazonda. Usindiswa kuphi? Bangabe usahleba. Usindiswa kuphi? Bangabe usathalatha. Usindiswa kuphi? Jesus. Ngoba le nsindiso isindisiwe akuyona kaKristu. Ngiyayiphika leyakho insindiso akusiyo kaKristu. Wena uJesu athi ofuna mina akadele uyise nonina asidele naye uqobo angilandele. Uma kuwukuthi ivangeli likaKristu lithi wosa no boyfriend.
nesono uNkulunkulu noJesu uwagabulile indlala ingakwenzi ukuthi uye esonweni ngoba nayo uqobile kuyona khumbula ngesikhathi elingwa isitha entabeni uthi wakho uNkulunkulu isinkwa indlala ezisinkwa Jesus wathandana akona ukudla kuphela isinkwa kuphela esingaphilisa umuntu kodwa namazwi aphume emlonyeni kaNkulunkulu umphilisa Jesus haleluya ingakhala naye uthi mina ngina esonweni ngoba ngincenge lokho ukhuluma ngokudla into yesisu ohambe enjingendle iyona nalahlekisela ngombuso kaNkulunkulu ngenxa yesisu usungalahlekelwa umbuso kaNkulunkulu ngenxa yemizwa ulahlekelwe yikhaya elihle indlelathi zakhona eziyigolide ngenxa yemizwa ufuna imizwa ukuthi uthi cha angwenzi lokho umazi ulahlekelwe umbuso hayi ngiyanqaba kwazi mina ngiyathanda sikhumbule ukuthi bazalwane msukwane siphakamisa izandla sithi siyayikhetha inkosi senzele umuso omakanani Jesus ngoba thina kwathi ngoba uphakamisa izandla inkosi yasulika lalethu akukho esakhokhayo saphakamisa izandla zavuma yasula isono sethu yasithatha yasihlalisa namakhosi yasihlalisa embusweni kaNkulunkulu sahlala nathi sesabantwana bakaNkulunkulu ngenxa ndodoti lo suka lahlekelwe umbuso ngenxa njalo nohleli kuyona lenyama le suka lahlekelwe ikhaya elihle suka lahlekelwe uphila kwakho phakade ngenxa yalento le ozothi masufile siyimbele sigcina ibole uthini umphefumulo wakho uthini umphefumulo wakho ibandla la desperate kangaka ngento zeswe engabe li desperate ngento kaNkulunkulu yini inkinga nakabeli ibandla layaluza ibandla ngenxa yento zeswe esizoyishiya la asikhumbule asisesibo abalelizwe noma bafowethu nodadewethu bobaba noma singaphila kulelizwe asiseyibo abalelizwe ngenxa yokuthi uKristu Jesu usesithengele